Ngingu-30, Vamsita Reddy, umeluleki we-hepatology kanye ne-liver transplant. Ngakho-ke, ngizokhuluma ngokuthi ungayigcina kanjani impilo enhle yesibindi. Ngakho-ke okuyinhloko, amathiphu okuthi njengokuthi kufanele silondoloze isisindo esifanele futhi kufanele sehlise ukudla kwe-carbohydrate. Futhi kufanele sigcine ukudla okulinganiselayo ukudla. Futhi iphuzu lesithathu elokuthi kufanele senze ukuzivocavoca okuvamile cishe imizuzu engama-45 usuku. Futhi okwesine ukuthi iziguli kufanele zazi noma kufanele zazi imingcele ephephile yotshwala noma kufanele zingaphuzi utshwala. Okwesihlanu ukuthi isiguli akufanele sisebenzise noma yimuphi umuthi wezikhambi noma umuthi othengwa ngaphandle kokubhalwa. Futhi okwesithupha ukuthi ukuhlolwa kwezempilo okuvamile kufanele kwenziwe. Futhi njengengxenye ejwayelekile yokuhlolwa kwezempilo konyaka, sicela uxhumane nodokotela wezifo zesisu esibhedlela esiseduze futhi uthole ukwelashwa ngalokho.